Usungaze umthele nge-acid umntana abantu, umbhunyele, umbucuze ubuso, aphenduke abe yinto esabekayo, i-skin grafting isibiza kangaka, ngenxa nje yetotolozi. Hello, sanibonani, Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo, lwandle kalula lwezibhekane zona isihambela likude phezulu. Do join. Sanibonani, sanibonani, yo, angikwazi ngisho ukwenza ngisho i-intro kule ndaba because kodwa sanibonani guys, please do press a like before you even watch the story. It's not a story actually, but I am reviewing a story engisibonile esithenda ku-social media. Khona lo sisi abambiza ngoMapeo Hlanga, abamazi kangcono-ke bebembiza ngoNeo. uNeo uhlangana nomuntu wesilisa emsebenzini, bayajola. Mebejola, kanti ujola nalo muntu wesilisa nje, kanti uke lo muntu wesilisa wajola nomunye uzakwabo khona emsebenzini. I'm so tired guys, bukani izigobhe zami, i-weekend ibibhizi, nginezigobhe, so don't mind izigobhe zami, I'm tired and nasemsebenzini ziyabuya nje. So I just came straight from work, ngahlala phansi ngenza le review. So kuthiwa uNeo-ke thandana nendoda ayifice emsebenzini la besebenza khona, kanti le ndoda kusho ukuthi nje isifede nje sendoda eshintsha abafazi in one work environment. Into enjani leyo? Usuka kulo uya kulo, usuka lo uya kulo, endaweni eyi-one yokusebenzela. Amadoda kodwa ayasiqhatha abantu besifazane, yazi ayasiqhatha amadoda abantu besifazane, size sizondane sodwa, sibuculane, sibilisane, senzane ngenxa nje yendese, ngenxa nje yetoto. Hayi guys, kuthiwa-ke uNeo athandane nale ndoda ahlangane naye emsebenzini, kanti le ndoda iyazifedela nje, iphuma ingena la emsebenzini, ibithandana nomunye khona la emsebenzini. Hhayi-ke, bathandane-ke uNeo nale ndoda, bathandane kube kuhle kuye nje, kube nje yaya. Ukuhamba kwesikhathi ekuthandaneni kwabo, memfu ntombazane thizeni khona la emsebenzini, eseyi-confront-a, eseyilwisa uNeo ukuthi wena uthanda indoda yami, uyafika wathatha indoda yami, he, uyinika ubani indoda yami. Ngelinye ilanga kuthiwa yamplanela guys, kuthiwa yamplanela intombazane, yamplanela, yamphathela i-acid. Yamphathela i-acid, yamgada emsebenzini. Yabona emsebenzini niyazana ukuthi ubani udlela kephi, ubani ujwayele uyithatha i-lunch ngasikhathi sini, ubani uhenga around kephi during isikhathi sakhe se-tea time or se-break. Niyazana nje, uyakwazi ukwastadisha ama-movements womuntu kalula because lo muntu ukhumbula ukuthi uchitha naye u-8 hours wonke emsebenzini. So unesikhathi sonke sokuthi ungawastadisha nje kahle, especially uma uplana ukukhohlakala. Especially uma uplana ukukhohlakala, ngoba nabadliswayo emsebenzini badla kanjalo. Yabo, uthole ukuthi omunye umuntu ukhelesi, uma yedla kulula ngoba asifani sabantu, we are too trusting thina abanye. Uthole ukuthi uzothela itiye ulenze uqede ulishiye e-ofisi, uphume uhambe uyofudumeza something, uphume uhambe, uyabona ushinto zakho zivulekile. Sengiyanixwayisa ukuthi uma kuwukuthi unalowo mkhuba, and nami futhi ngiyayixwayisa ngoba ave nginawo lowo mkhuba namhlanje, khona ungikhumbuze leyo nto ukuthi ngiqaphele Zandile, uma uphuma e-ofisini ave uthanda ukushiya i-ofisi lakho likhamisile, ubokujwayela ukuthi uma uphume e-ofisini lakho udonse umnyango, ukulandele nje umnyango uvale, noma uye ethoyilethi noma uye eduze, kodwa nje awukujwayele ukuthi uma uphuma e-ofisini lakho udonse umnyango uvale, ngoba nofuna ukuganga uzoganga kalula. Ngayibuka ngamanye amehlo, kanti mina into ebengilokhu ngingayinaki. So mase ngibona le story ngiyabona ukuthi hhayi, kusho ukuthi yile nto ukholigi wami kade engiwonisha ngayo, ngoba nami nginawo lo mkhuba. Mina nginawo ngisho nanomkhuba wokusuka like emsebenzini, the main kitchen has got a big N, a 25 litre big N, oniswa nje u-anti abaklinayo bebefika, osisi abasizayo abaklina ekuseni bebefika, iyabila the whole day. Angiyifuni because inuka i-rust, kusho ukuthi amanzi mese kade lokhu ebile, inuka i-rust. Ngiye ngiphume nje, ngifike ngifake, ngithele zonke izinto. Angiyena nomuntu olukhonzile itiye, ngiyiphathela ama-tea bag, angiyena nomuntu olukhonzile i-coffee, but ngiyiphathela ama-tea bags wami we-green tea. So ngiye ngifike nenkomishi ngiyishiye ekhishini, ngifake i-tea bag, ngishiye lapho, ngihambe ngiyolanda iketela elincane kwelinye i-ofisi elineketela elincane, ngithathe ngifike ngibilise amanzi kuyima ngithela. Nayo leyo nto leyo siyiqaphele endaweni esebenza kuzona, i-wrong.
So-ke ngisekutheni uNeo usebenza nalo sisi afike wadla indoda kanti beyidla naye. Kudlala umdlalo kamadliwana nje in this environment kule ndawo yokusebenzela. Yilo ucabuza lo, yilo ucabuza lo, kudlala umdlalo wama-swapations mjolozi. Wamplanela-ke umnakwabo lo, umnakwabo Mbumbulu. Wamplanela, wathenga i-acid, wa-check-a wonke ama-movements wakhe ukuthi oh lo wenza kanje, wenza kanje kanje. Kuthiwa kuthe usisi wabantu angazi noma bengene ethoyilethi or umfice kephi, enganakile engazalele. Yabo umuntu uma ekuplanele, uyakunyonyobela umuntu uma ekuplanele. Ufana nephupho elibi, uphapha mese ku-late. Kanti mhlampe esinye isikhathi ubulokhu wabona ama-signs ukuthi lo muntu khona into afuna ukuyenza, kodwa ungazitsheli ukuthi hhayi yabo. Wamnyonyobela guys, nebhodlela le-acid. I-acid ngikhuluma nge-acid le kubhena ubucuke uthi bucu, umuntu uma ekushise ngayo. Wayinyonyobela ingane yabantu kuthiwa nje ithe ingazelele, inganakile. Kwathi nje qu ngebhodlela lonke le-acid. Wayivula wathi nje bu, qede waphuma wahamba wabaleka. Wahamba wabaleka. Lapho umshisa nge-acid nje, naleyo ndoda abayibangayo uNeo akasajoli nokujola nayo le ndoda, sehlukene nayo. Cabanga. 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 Uzofela into ongasayinceli nokuyincela, ongasayi-taste nokuyi-taste. Ongasayincabuzi nokuyincabuza, awusawaphuza amanzi e-orintshi la, awusanceli i-orintshi lapha, kodwa uyafa still, ufela kona lokhu ukuthi wadlula ngendlela thina abantu besifazane esikhohlakele ngayo. Ubulale ingane yabantu for the rest of impilo. Okubuhlungu kunakho konke-ke manje ukuthi kuthiwa ngendlela alimele ngayo. Ngicela ukubonisa isithombe sakhe, ngizosifaka isithombe. Ngendlela alimele ngayo, ulimele in such a way that even ngisho ingane yakhe-ke manje uNeo ayizalayo ayimboni. Ihlala kuthiwa ikhala ingane, ifuna unina, ikhala ithi ikhumbula unina. Kubuya kudala kuyona uma beloku beyitshela ukuthi uyena uma wakho lo, iyamsaba. I understand ukuthi uyena uma kodwa kwenzekeni, iyamsaba ingane. Kuthiwa ihlala ikhale nje izincike ngodonga, ihlale yodwa ibe usizi, ihayize kube ngazi ukuthi usefile esaphila. Abantu besifazane iyekeni lento yokulela amadoda. Yazi ngelinye ilanga ngiyonixoxela mina ukuthi ngafunda kanjani ukuthi ikhona into ekuthiwa ubuthakathi, ukhona umuthi uya-exist, uyaphila. Ngafunda ngendoda engangishade nayo, engadicayida ukuphuma gelekeqe. Ngathi ngiphume ngibashiye ngoba angikhuliswanga ngomuthi, angikwazi. That's how I got to learn ukuthi kanti umuntu ukhona ngempela. Mina all along ngikhulele ekhayeni elikhulekayo, ngikhulele ekhayeni lomkhuleko, lesiwasho. Uma ngikhula ngisemncane umama bekhonza ezayona, everything umama bekutshela ukuthi khulekela amanzi, ukhuleke, ukholelwe ukuthi azokusiza, uwaphuze, ugeze ngawo, ufuthe ngawo. That's the only thing I've known all my life. The mase ngingena emshadweni, zanginetha, yezwa yini, zanginetha, ukwanetha uficwe isithotho esinama-ice, unqununqu. That's how I felt, and that's when I believed ukuthi kanti umuthi ngempela ukhona futhi uyasebenza. Hhayi usisi waseXhobo, ngiyomusho ngisho negama nesibongo, anginandaba futhi. Angahamba ayokwenza noma yini. Ngiyomusho negama nesibongo mzwane, ngixoxela leyo ndaba. So ngiyakucela ukuthi nawe, noma ngingathiwa umuntu ngathiwa loyo totolozi iconsa u-cheese kangakanani, never ever degrade yourself to the lowest of classes for indoda. Uzubulale ngenxa yendoda, ngoba phela umbulele ephila lowo muntu okwazi ukumbucula nge-acid. Konke la qhamuka khona abantu bayamxwaya bajikana. Niyabazi abantu banjani mengabe ungazi ukuthi wena ubukeka different. Sungaze ubulale, kusho ukuthi wena you are capable of killing, you are capable of ukuthi umuntu uthathe umbese uyomxhoxa zafe ngenxa yokuthi udle la uhamba khona nawe, udlule la undlule khona. Why bantu besifazane ninje? Ake niyiyeke lento. Accept the defeat and move on. Uma indoda ingasakufuni kuyona ekulahlile. Ayekela omunye umuntu wesifazane naye usheliwe njengawe njengoba nawe washelwa. Why manje kuzofanele uhambe uyombulala, uhambe uyomthathela imithi, umoshe impilo yakhe yonke, and le mithi eniyisebenzisayo umuntu mphendukela ngisho in a work environment. Wena bowufuna ukumfaka ichithe endodeni, kodwa manje ngisho nasemsebenzini lo muntu uzophelelwa isinka ngenxa yakho, ngenxa yey'chitho zakho oy'faka kuyena.
La hamba khona useyanyanyeka. Uzobulala wena ngenxa yokuthi nje awufuni ukubanga nomuntu. Kuyokufika nini ekhanda lakho ukuthi abantu besilisa abeneli. Badaliwe ukuthi babe njeyaya. Asibazi nathi ukuthi why badalwa baba njeyaya. Kodwa nje ngithi guys, umuntu wesifazane, ngiyabonga mina. Ingane yabantu, ingane yabantu, ngenxa nje yetoto.